Ukulungisa nje indaba lomuntu angazi ukuthi ngiyenzala masimba la ninginyanyisa. Hayi bo bafo manje wasugadla ngemangishalo umuntu wakho lo. Angithi lo muntu wakho lo ofesa ngamathanga lo. Umuntu wakho lo kanjalo. Uyambona umuntu wakho uyathanda umuntu wakho lo msangano lo. Ngiyanibingelela lonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ubhuti wami la eceleni kwami khomba kona lokho ukuthi ikhona lento entsha eseyinothisa ngomuntu wakhe athandana naye, and njengoba la uzele kona lokho ukuthi ufuna ukuthi ayilungise. So ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba sibonga? Ngwazungu sibonga. Zuma. Zungu. Zulu. Zungu. Zungu. Yebo. Oh, okay. So ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya eNtuzuma. Ukhulele khona? Cha, ngikhulele emakhaya, ngisuka eMtuba. Oh, eMtuba. Yebo. Ngize nje la eNtuzuma ngaqala ngokufika ngizofunda. Yebo. Umuphi lo nyaka lo ufike ngawo la eNtuzuma? Ngafika ngo-2019. 2019. Yebo. Oh, all right. So bakubiza ubani igama? Mhlambe ngiyazi vele mina ukhula uba negama lomtsizwa, ube negama nje ubizwa ngale ekhaya, mhlambe uthi umuntu osondelene kakhulu nomama, uhlezi hlele endlini, awuphuma udlala ibhola, awutholi igama lomtsizwa nje. Ngicela ungixoxele ngawo ukuthi kahle kahle bathi ubani? Oh, ngegama ngulethu ukuthula. Igama lomtsizwa nje engakhula vele bangibiza ngayo emakhaya ngangumsindo, bathi umuntu othanda ukuba umsindo, bathi ngumsindo wezinja ngokusho kwabo. Uthanda ukuba ngumsindo kanjani? Ngoba njengoba ukhulumisana nami ngikuze ngazuthi uphansi, engazuthi une voice ephansi, noma uthanda ukuba ngumsindo ngokudlala ingoma, uvulela iredio noma? Umsindo vele into enginayo vele ukudlala ingoma nje kanjalo, noma kuthiwa mhlawumbe ngisegroundini nje umuntu othanda ukuyikhulumela nje vele. Oh, okay. So base bangiqamba lelo gama ukuthi hayi ngumsindo wezinja. No, ngiyakuzwa. So ngicela ungilandise nje kabanzi, ungiqale la nihlangana khona nomuntu wakho, unyaka enahlangana ngawo, indle la nahlanganela khona, and nanokuthi naphathana kanjani nisanda kuqala ukwazana, nisanda kuqala ubudlelwane. Mina ngomnyaka vele ngumuntu ngina 23 years ngomnyaka. Okay. So ushuthi usisi ngahlangana naye ngiyacabanga ngina 20. Ukuhlangana kwami naye vele akusinto yakudala kakhulu. Into yamanje. Into yamanje. Ushuthi ukuhlangana kwami naye usisi mina ngumuntu oyihlalela ukushini vele osa umuntu ofuna umsebenzi kanje, ngisazama ukuthola indaba zomsebenzi kanje. Okay. Ngoba vele esikoleni akuzange wahamba kahle, ngaphasa nje, angizange ngaphasa kahle. Awudutsekanga. Ngizange ngiduduzeka kahle ngokuphasa kwami. So ngaba umuntu othi ngishiye phansi nje indaba yesikole, ngivele ngizama ukuthi ngithole umsebenzi, ngifuna umsebenzi. Nokho-ke akuzange kwalunga umsebenzi ngoba into engingayitholi namanje nje ngisawufuna. So shuthi usisi nje nayo sihlala sonke khona lapha elokishini eNtuzuma, cishe kube umgwaqo ofanayo. Shuthi ukuhlangana kwami naye ngahlangana nje naye abuye esitolo, nami ngangiye esitolo usuku la khona. Hayi ngim-approach kusisi, hayi kube mnandi nje, hayi ngathi siyazwana nje ngenkulumo, sixhumane nje kahle nje. Kuthi ekuhambeni kwesikhathi-ke angiqome usisi, yonke into yami ihambe naye, ngiyamthanda nje impela nje kakhulu futhi yonke into nje yahamba kahle. Ngingakazi ngicabanga ukuthi mhlambe singagcina kufike lesikhathi sokuthi mina naye sizoba nezinkinga kanjena. Kwaba nje mnandi nje kanjalo kuze kufikele manje njengoba sekuneyinkinga kanjena. Okay. Mhlawumbe ngabe abantwana beseninabo? Cha, lutho abantwana besingakabi nabo. Okay. Ukhona wakubo la ezalwa khona onakho ukuxhumana naye? Mhlawumbe abazali noma usisi wakhe noma ubhuti wakhe? Ukhona usisi wakhe omdala nakho. Mhlawumbe ngabe uyakwazi ukukhulumisana naye izinto ejulile, mhlawumbe mongasekho right ngomuntu wakho umtshela ukuthi usisi wakho mfethu 1 2 3 and ngikho happy, ngiyacela bandla ngikhulumele naye uma ngabe kuthiwa kuyenzeka liyavela ithuba. Khona bekusekhona vele engisanokuxoxa naye mayelana nayo usisi wakhe, mhlawumbe makuthiwa sixabene, mhlawumbe asafuni ukungikhulumisa izinto ekanjalo, ngithintane nayo usisi wakhe, hayi ngicela ukuthi awuphela cela ungikhulumele naye, sesengenza into ethize nethize, siyazange sabona ngasolinye, wasekwata-ke yabo izinto ekanjalo. Okay. Bengikwazi ukuthi ngixhumane nosisi wakhe. Esayidini lakho-ke la uzalwa khona,
yena ukhona yena umuntu obekwazi ukuxhumana naye mhlawumbe usisi wakho noma umbhudi wakho mekuwukuthi khona into angekho right ngayo mhlawumbe akwazi ukuthi acele nomba ozalwa naye amkhulumele. Cha, esayidini lasekhaya impela ngabe ngiqamba amanga beyangekho umuntu ongathi besondelene naye because uwumuntu nje ongathi unamahloni nje yabo. Okay, uzalwa wedwa? Cha, bakhona abangilamayo. Oh, esingakwena. Mina ngokuqala. Okay. Okay. So-ke manje uyachaza ukuthi beniphethene kahle, impilo ihamba kahle, ni-right, nithandana kamnandi. Inkinga iqala kuphi-ke manje? Uyini lo osuyisola esingaphezu kwamandla akho? Inkinga yaqala mase ethi uyofuna isikole emabangeni aphezulu ngoba wathola isikole khona la e-DUT. Okay. Athi uyofuna isikole, so nami ngakujabulela vele lokho because vele sinezinto vele siyixoxayo ukuthi mhlambe kusasa sinekusasa esivamise ukuthi sixoxe ngayo, asho ukuthi naye uyafisa ukuthi sibe nomndeni, sibe right nje empilweni. So wahamba ayofuna isikole, kwamhambela kahle, wasithola isikole khona e-DUT. Okay. Wasethatha isinqumo sokuthini uzohamba ayohlala kuphi eRes. Oh. Kwaba kanjalo ke nami ngajabula ukuthi hayi vele shuthi hayi yonke into ihamba kahle phakathi kwami naye. Hayi ngingazi-ke mina ukuthi uzothi makafika lena kube khona izinto azenzayo because ikhosi waqala washintsha lapho. Waqala washintsha. Wase ukuthi uzoshesha iqede vele le course ayiqalile, wabuya azoba umuntu ohlala ekhaya asefuna ke izinto zomsebenzi awuthola ke umsebenzi. Ukuthola kwakhe umsebenzi ngizwa kuthiwa waxhumana nomuntu ku Facebook kanjena ayofuna umsebenzi kanjalo. Lo muntu loyo angazi mina ukuthi wathi ngumngani wakhe lo muntu loyo. Mase ngithatha indaba ngilandelele. Okay, athi umngani wakhe okay hayi kungabi nankinga vele. So ngithi umngani wakhe lo athi wamfaka emsebenzini uthi Ayanda igama lakhe. Okay. Yebo. So hayi umngani lo ubulili bakhe ebuthini? Ucela ubulili singathi manje yini ubulili? Okay, umuntu wesifazane umuntu wesilisa? Uthi umuntu wesifazane ke kumina. Okay, umuntu wesifazane. Ngiyamazi vele lo mngani wakhe kuthiwa Ayanda. Ayikuthi ngelinye ilanga ngiyabona manje ukuthi hayi man usisi senginezinto mana nokuzenze engayiqondi kahle yabo. Hayi ngihambeke ngiye kuyena lo mngani wakhe kuthiwa Ayanda. Okay. Ngifike ngikhuluma ngithi hayibo Ayanda wena ngempela owatholela usisi umsebenzi. Athi hayi angiyazi mina into kanjalo. Cha ngike ngiqale ngibe ngibone lapho ukuthi hayi man ngathi khona ukushaya amanzi la yabo. Siqale ke sithi sixoxeke nomngani wakhe uAyanda ke sixoxe angitshela ukuthi hayibo usisi lapha yana umuntu wesilisa kahle kahle lo mtholela umsebenzi. Khona umuntu owaxhumana naye kuphi kule einkundleni zokuxhumana. Hawu. Okay. Ngixakeke mina ukuthi hayibo sewumuntu wesilisa futhi nani mina wathi utholile uwena umsebenzi. Hayi mina lo ingaqale ngilandelele kakhulu uthi ekuhambeni kwesikhathi wathi mayefika nje mhlawumbe afika eze kimi ezongivashela afikile ekhaya ashiya ifoni yakhe ngiyibuza ukuthi hayibo lo muntu uyishiyelani ifoni because qala nje sisathandana mina naye nje kahle wayefika nje naye ifoni kube mnandi kube nje yonke into ingekho into eyinkinga. Ngaqala lapho kuba ukusola ukuthi hayi shuthi sekukhona ukushaya amanzi phakathi kusisi la. Nangempela ke kuthi nangelinye ilanga efikile ngase ngenze njani ke mina sengifuna ukwazi vele ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngaye. Ngashiya ifoni yami ekhaya. Ukuhlangana kwami naye ngase ngicela ukuthi ngicela ungiboleke ifoni yakho ngifuna ukufonela ifoni yami angiyazi ukuthi ngibekephi. Lapho ushiye ngamabomu endlini? Lapho ngishiye ngamabomu mina endlini. Hayi aqale angitshela ukuthi hayi icimile ifoni yakhe izinto ezikanjalo hayibo. Okay ngingabi nenkinga athini asambe soyibheka endlini. Hayi nangempela asambe soyibheka endlini. Sifike vele ngiyifice ifoni yami ngiyazi phela vele ukuthi mina ngibeke hayi ngiyifice. Yena yakhe ifoni yakhe ihlezi sebhanoyini usinini useshintshe password wakhe ngiyazibuza ukuthi kahle kwenzakalani manje fihlwana le ngaka. Kanti ke ngizogcina ngithola kahle ukuthi hayi kahle kahle lo muntu athi umfaka emsebenzini bayathandana nalomuntu lona. Uthola kanjani usubambe ifonini yakhe ngqo? Ngibambe ifonini yakhe ngqo. Ukuphi ngathi isikhathi ngoba phela yena akafuni nefoni yakhe? Shuthi wayintshontsha.
angazi noma ngalela langa na kwakusuku lami lokuthi ngithole vele ukuthi kahle kahle useyangijolela nje vele because uyabona lamafoni amanje nokuthi mangena imessage iyapop up lapha ku notification ichaza ukuthi hayi kunomuntu nje ukusendela imessage nangempela mayipop up kanjalo ngiyabona hayi man umsebenzi ngo-Ayanda ngempela njengoba asho ukuthi watholela u-Ayanda umsebenzi umsebenzi ngo-Ayanda lo muntu lo ayi ngana kodwa ngiyabona man hayi man u-Ayanda noma kuthiwa bayaxoxa kodwa le message lena ayikhombisi ukuthi umngani wakhe lo Ayanda lo umngani wakhe yabo ayiqale ngisole lapho ke ngifuna nginkane ifoni yakhe ke sithi ngathi kungaboni ngaso linye ngihlwithe ifoni ngithathe ngempela ke mangena ngiyofunda ingxoxo yabo ngalo Ayanda wakhe ngibona ukuthi hayi nangempela bayathandana labantu laba. So ngaleso sikhathi ke ubhizi ke manje uyayibuza ukuthi angabe mhlambe yini le ngishodisa ngayo nomunye umuntu ngibe ngikhona kwenzakalani lapho ngase ngibona phela ukuthi shuthi kucacile ukuthi mina shuthi ngiyalahla kahle ngokuthini ngumuntu vele ongasebenzi anginalutho nje vele nje ngisawumuntu nje oyiphantelayo nje osazama impilo yabo. Manje ke the time kade uthi uyakubamba ke lokho ke fonini yakho wayethi uyithatha kanjani ke inamba ka-Ayanda njengoba usinikezile yona because phela sixhumenile naye samthola and ukhona uzokwazi futhi ukuthi uyikhulumele naye ubuso nobuso so wenza kanjani ukuthola inamba yakhe? Ngayithatha nje njengoba ngabona phela lapha ngikathi sengifunda inkulumo yabo ngase ngithatha ke inamba yakhe nalo Ayanda lo ngase ngizala ekhaya ukuthi ngizongisiza ukuze sizoyilungisa lenkinga le because ngiyafisa ukuthi ilunge phakathi kwami naye lenkinga ngiyamthanda lo muntu kakhulu futhi. Ithi ngivele ngimlande ke ukhona uzokwazi ukuthi uyikhulumele naye ubuso nobuso yonke umbuzo ofisa ukuthi ungambuza wona mhlawumbe uzokwazi mhlawumbe uzokhona ukuthola ukwazi ukuthi why ekutholele umfowenu wezothando osisi lo sikhuluma ngayo. Hayi ngingajabula ukuzwa lokho. Nisixolele bakithi ngomsindo ngiyazi ukuthi ningakhulu imisindo izwayo imshini kalana imoto ngala seduze nomgwaqo asikho endlini ngaphakathi so nisixolele kakhulu but ngiyathemba ukuthi nizobe nisizwa kahle ngicela ukuthi uzovele silandelele. Siphinde sinamukele futhi babukeli kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo ubhuti ongibhalelile ezofikela yona ukuthi ambuze yona. So ke asike sizwe ingabe kuzohamba kanjani. Sabona unjani? Yaphila kanjani mama? Ngiyaphila nami. Waba sibonga? Awusizwa kahle mina. Udlamini? Usiba lincane? Alikhulu. Ngiyadlala. Ngicela ungangigwadeli ngiyadlala mina. Ubuye ukuhlala? Ngibuye eMpumalanga eMathuni. eMpumalanga province noma eMpumalanga eHammaseli? Hayi province. Oh okay. Ubhuti olacela ngome mas? Hayi cha ngiyamazi. Uqala umbona ne? Hayi ngiyaqala umbona. Igama lelo hlelo luthi mfunani umuntu wami. So ukubize ngesimanga sokuthi kunezinto angayi understand move nje ngoperson athandana naye. So ngiyacela ukuthi mayengabe ekubuza umbuzo umphendule nje wona ngokweqiniso. Because kunezinto adinga uyi understand and isifaka wena phakathi. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumana naye. Sure bhuti. Manje ungitshela ukuthi uhlanganisa nentombi yami. Hey, ntombi yakho baba. Samazi manje umuntu wamanje lo. Hayi, umuphi umuntu okhuluma ngaye qala mina ngimazi waye wena ngikwazi. Waye lo muntu okhuluma ngaye ubani nawe? Bafo. Intombi yami yatholela uwena umsebenzi angithi. Hey, angazi khuluma yiphi bafo bamaye baningi abantu engibaziyo mina. Nabantu engeke ngikhulume nabo nje baningi awusho nje uthi hey lo mhlawumbe ngumandisa wena. Oh hayi cha uMandisa bafayi. Neqala noMandisa mina. Ngiyakutshela nje songizwile nje ngiyasho ukuthi intombi yami uMandisa ngiyakubuza ukuthi unihlanganisani naye uMandisa. Hayi mina bengakwazi lokho mina ngazi ukuthi uMandisa akanamuntu. Njengoba nje ngeze nginaye manje kuwumuntu wami. Hayi ngisatholana ku-Facebook kanje shothi nginakho ukuposta imisebenzi kanje nabo poste yonke ya
satholana kanjalo-ke wangidiyema lapho ku-Facebook sa-WhatsApp-ke naye yonke leyo nto yabo. Kwakuhambeni kwesikhathi-ke sagcina-ke sesithandana naye kanjalo yabo. Sagcina sesithandana naye yabo. Ekubeni naye akashongo phela naye ukuthi unomuntu ahlekisana naye endlini yabo. Nami ngayibonela nje umuntu omuhle engimthandayo ngase ngiyikhulumela naye yabo. Mina bengazi yebo ngase ngimthole kanjani umsebenzi. Nami ngumuntu ongazilutho ngangitshela nami ngizovuka nami nje indlela yami njengensizwa yabo. Ngiyibonela nami amathuba ami lapha lentokazi enhle esondela kumina. Uthi hayi ngiyavuka nami la. Yabo. Ekubeni bengazi ukuthi ushiwe ubaba wakhe lapha endlini. Yabo. Awusho kahle kahle mina isilima kahle kahle la ngidlalwa ngami kahle kahle. Ngeke ngisho kanjalo ukuthi uwesilima sengingasho ukuthi uyowenza wena isilima ngoba mina akaze angitshene lutho ngawe njengoba nami nje mangicabanga akaze kutshene lutho ngami ngawe nje yabo. Sho nje kahle kahle uyo umuntu osenza isilima lana yabo. Wena nje into engenzeka lento ukuthi ibe lula kahle kahle mina into engiyibona singayilungisa lento ibe lula. Ukuthi sivele nje sithole yena simbuze kahle kahle ukuthi lento ayenzayo ukuthi uyenziswa yini. Ukuthi engangitshena iqiniso nawe engakutshena iqiniso uma ukuthi akasakuthandi wena engasho ukuthi akasakufuni usemuve on nomuntu amtholile. Noma nami wayengangitshenanga ukuthi unomuntu ahlekisana naye. Ngikaze ngiyitholele mina sengikile inkinga engiyona kuyimanje enganothi ngizothini kwamanje ngibizwela angazi noma ngizothini mina ngithukile nje yabo. Uyamanda simfonela? Singamfonela sesanankinga. Sizwa ngayo ukuthi ithini into yakhe. Hayi. Ngiyacela sinifonise. Let's kuthula ngisho. Hello? Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Singakhona ukukhuluma? Awukho matasa? Ya, ungakhuluma? Alright, ukhuluma noStufuza dla ngamandla eZulu from Black Life TV. Mandisa lokhuluma naye. Ngisho. Umandisa lokhuluma naye. Oh, alright. Sikulalela kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. So, ubhuti ongibhalelile ulethu ukuthula. Ukhona umuntu olethu ukuthula omaziyo oseduze kakhulu nawe? Bathi umsindo wezinja. Umuntu okuthula engimaziyo mina uyi-boyfriend yami. Boyfriend yakho? Yebo. Oh, alright. Ubhalelile kwishow ngoba nakho enga-understand ukuthi kwenzakalani ngawe emuva nje. So, akekho happy indlela i-relationship yakho naye engayo. Indlela ehamba ngayo. So, ukhona ubhuti o-Ayanda umaziyo nje oseduze kakhulu nawe? Yebo, ukhona Ayanda. Kwenzakalani phakathi kwakho naye? U-Ayanda uSizwe kahle kahle. Ngahlangana naye ku-social media ku-Facebook. Into eyenzakala kusho ilibele engithetha kwi-inbox yami ngim-avoide. Sekusuka warekhutha ngemisebenzi ngaqale ngamfollowa lapho. Okay. Sazwana umuntu ongithembisa ukuthi uzongizamela umsebenzi. Saqala lapho sazwana kwaba kuwukuthi siphinde apha sithandana. Okay. Kuze kube manje nje. Sokuphela first month mina naye ngibona. Kuze kube manje nisathandana and into yeni serious? Yebo, kuze kube manje sisathandana noSizwe. No Ayanda. Yena umazi u-Ayanda ngoba ngangimhayidile efonini. Oh, okay. Ubone khona ke vele efonini yakho. So wabona kupop up nje i-message wasethatha inamba kanjalo ingakho ehlangene naye. Boba uthungi nabo la kule show le and iphone iku-loudspeaker. Siyakuzwa nje sonke uma uchaza. Oh my God. Ngiyaxolisa. So uSizwe uthandana naye ngesimanga sokuthi wakutholela umsebenzi noma wakusiza uthola umsebenzi, noma uyamthanda nje awubonhlona naye ngelinye ilanga?
umuntu engathana naye ngoba ngangi-desperate for ukuthola umsebenzi. Okay. Wasala usumthanda, wasala uhlala-ke kwi-relationship. Yebo, sasengihlala lowo muntu bengithembisa ukuthi ngizothola umsebenzi, ngahlala kanjalo kwagcina kwaze kube kuyimanje siyabonana naye. So nje ayikho nje into ofisa ukuyilungisa unabantu abawu-2 uwedwa. Ngoba sokuze kwagcina sokuba kanje lapho bengingamkhaya isize ngiyambiza ku-Ayanda. Okay. Engithanda ukuthi into yami nosize iphile ngikwazi ukuthi ngiqhubeke noletho ukuthula because sesineminyaka ewu-3 sithandana mina naye. Undaba kaSizwe bengiyenziswe i-desperation. Kodwa wasala usuhlala nje Mandisa. Angikujaji but ngiyacabanga isilonda osenze enhlizweni kaLethu ngesimanga sokuthi kade ufuna umsebenzi wasasuhlala and bayakuzwa manje bobawu-2 ngiyacabanga futhi nesilondo sakhayo enhlizweni kaSizwe ku-Ayanda-ke manje seyazi ukuthi okay buthandana naye ngesimanga sokuthi bobu-desperate udinga isipani. Ngiya-understanda kakhulu. Umuntu-ke obe naye isikhathi eside uyena lo bedinga ukwazi ngoba uyena phela obhalele kwishow. Bedinga ukwazi ukwenzakalani usetholile iqiniso futhi kodwa manje sekuzokwenzakalani-ke ukusuka manje ke phambili ngoba akazohleze nathi la nisazobonana nobawu-2 nisazokhuluma ubona usifanele wenze njani. Ngiyafisa ngathi ulethu ukuthola singalungisa izinto ngizama lalela la wena Sifebe wena mina nawe sisazoxoxa into engisafuna ukuyilungisa ngisafuna ukulungisa indaba yale boyfriend nyana yakho le ungijwayela kahle wena ubuyenzeka yonke lento. Cha uyangijwayela wena uyangijwayela ubufebe lobuyenzayo ubona ngoba mina ngisebenza nginalutho so ugcina uthatha isinqumo sokuthi uvela ungilaxaze nje uyongifebela nje kanjalo uyobuyisa ngami ebantwini. Cha uyangijwayela wena ngisafuna ukulungisa nje indaba lo muntu wakhe angazi ukuthi ngiyenzani ngasisimba la ninginyanyisa. Hayi bo bafo kanje wasugadla emakushalo umuntu wakho lo. Angithi lo muntu wakho lo ofesa ngamathanga lo. Umuntu wakho lo kanjalo. Uyambona umuntu wakho uyathanda umuntu wakho lo msangano lo. Omtshena vala amathanga lo muntu wakho. Uzokubamba wena. Omtshena vala amathanga lo muntu wakho ukufesa ngamathanga. Manje ngikubamba wena. Nawe naSifebe ungabisangifonela nawe. Ngiyayidelete manje inamba yakho manje la ungabisangithinta mina ngoba sekubona ukuthi wena uzofeza inhloso zakho ngami yes. Ngizwele nje ungeke mina manje ungishiye nje phansi ungaphindi ungifonele mina. Manje ngiyayiblocker le number yakho le. Cela uphume kumina manje. Angisafuni ukuzwa lutho mina kuwena manje usungenza isilima phambi kwabantu. Yabona nje manje sengibuka izolo lonke manje ngiphenduka isilima ngenxa yakho. Cha ungeke mina ngiyoyiblocker manje inamba yakho. Nganelo wena. Nganelo wena mina. Ngiyabonga kakhulu sisimandise ngesikhathi sakho ngiyabonga. Hawu ngeke. Sazochaza wena. Ngeke mina ngeke ngilunga hayi. Hayi mina angazi into ezothiwande. Ngeke ngilunga mina ngeke. So usilima ngale ndlela. Uthe uyaphuma? Hayi ngiyamyeka. Hayi uzokwenza njani futhi? Lo nje leSifebe lesi mina naye ayikho nje into esisazoyikhuluma mina nje ngifuna ukulungisa inkinga yami nalomfana lo. Umfana ungijwayela kabi lo. Hayi mina ngiyabona kambuza abafazi babantu wena. Mina lo muntu wakho engabhaliwe naye nje wenza iphuzo ukuthi engayichazi yonke lento le. Waphela naye wafika kumina umuntu osingile ongenamuntu. Kube washo nje usunomuntu wakhe nje. Ngaba ayifika ngala lento. Waphi abaningi abantu besifazane usesingaze sibanga umuntu oyedwa. Kube wakhuluma iqiniso asingeke sifile ngoba yonke indaba right man. Mina angiyibonela umuntu omuhle nje kuphela. Ngitshela ukuthi nami ngiyasho umuntu omuhle umfazi womuntu. Hayi. Ngiyaxolisa indlela engithole ngayo nobawu-2 ngiyazi ukuthi enhlizweni zenu ubuhlungu but asinakushintsha lutho njengamanje. So ngiyacela bhuti ngifuna ukuthi abe safe njengoba ethi usazodila naye angifuni ukuthi udile naye usala.
Uzizwa kanjani ngayo yonke lento le? Eish. Yazi wena sisi wami lento iyangicasula nje yangikwatisa ngisazi nokuthi ngithini manje. Ngoba kucacile nje ukuthi kahle umuntu oyisilima yimina la. Ngidlalwa mina nje ngasonke lesikhathi lesi. Awusayifuni i-relationship yakho noMandisa? Angisayifuni sengiright nje uMandisa mina. Awusho njalo ngoba lapho sakwatile. Hayi angisayifuni nje kahle nje manje into engiyoyenza ngiyolungisela impilo yami ngiyazi ukuthi angisebenzi vele ngisayifunela umsebenzi ngisafuna nje ukuthi ngilungise impilo yami indaba yakhe nje ngishiya phansi nje uyayisekho nje into engisazoyikhuluma naye angaphinde nje yaze kithi angaphinde futhi angifonele ngiyiblock nje nami number yakhe aqhubeke nje nalesifike somfana sakhe lesi. Ngiyaxolisa ukuthi uthole ngalezi ndlela lezi bazi ngiyacela wehlisa umoya ube right ngikufisela ukuphola nje ube right noma usumove on uthola umuntu ozokuthanda. Mbuke lapha ekhaya nisibonelele nani ukuthi hambe kanjani and mina angazi yena impilo esiphilayo lena kulesi sizukulwane sethu yona ndlela nje shothi sesiphila ngayo le because ayiqali kwenzeka lento and ayigcini la njengamanje. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Black